ngiyamangala mangixoxela indaba kodwa ngayixoxi ngoba kodwa ngithanda ukukhuluma. Njengoba sekube khona umkhonto wesizwe nje, kube khona umlungu othunywe umunye. Wacela ukubona abantu bakithi. Khona omunye lapha phakathi kwethu nawayikhona. Kulowo meeting. Ngeke ngiwabiza amagama. Hey, nabona bayadelela belungu nesizinsikhala. Uthi lo mlungu ngilapha nje ngithunywa usibani ba. Sikhule esikhule sazo wakuhlala kunywa ngaso. Esimhlophe. Sinemali esizonika yona esifuna ukunikeza UMkhonto. Imali konje yokuyazi ngoba ngamxoxela hayi ukuthi uyena wayikhona. 1.6 billion. 1.6 billion. Ngoba umthetho wenu anizi ukunationalize isilokuzana imine anizi ukunationalize amabhanke manje kuba siwa ukuthi angizonika le mali ukuze ngisebenze kahle. Ngitshela ndampela. Abelungu ke la.